Linkonyane awusuke phela kuzovela linkonyane ngale. Kuye ngqo. Uye nenqotho. Ngabe kuzokhula kuhlakaniphe njengoyise. Yazi kuye nje ngisho umbala. Yazi kuye nje mina. Akumfuzini. Enkabi hlupha ngayo lento ukuthi iyagqubuzana uma ungasayinakile. Lokhu yakufuna ukuphuma nikuyokhanda iplan ngaphandle. Ayakufuna ukuvula lokho. Ayakufuna ukuvula nje isizulu. Moja feze. Angazi bayo check in. Lo. Angikho sure yazi. Le nkomazi endlela enenhliziyo enhle ngayo kushoda ukuthi ikhulume kuphela. Imi ngafuni uyinwayela. Angithi uyayibona eyazi ukuthi izokala isinqe ngapha mase kusondela esinqeni. Awusono sakhe akafuni umthinte ngemuva. Hayi leyo msangano le njalo. Yabo unginyokoloza kanjani? Unginyokoloza kanjani? Ayi inkonyane likamashu lidala lifuna ukukhula. Linolaka liyasangana lenza yonke into. Ayiselinconywana kulokho ebeliyikho. Ebese kuba le nkomazi. Le nkomazi noma inini ungaze uyitshena ukuthi imithi noma inini. Hayi wena.